Yewe ngane zakwethu, impela sibona laphana ku-Big Zulu njengoba ke esephumile kobala encoma ke i-album kaKhuzani ke entsha esihloko sethi ke Angidlali ke nezingane. Kanti ke wengane zakwethu, impela ube esedlulisa kumyalezo ophuthumayo kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi. Bafowethu, impela phambi baseligibele lolu daba, ngicela uba ke ngibingelele kuyona ke Mboso City MTV. Ngithi nje uma usaqala ungene kuyona channel, ake wenze okulungile, uciphize usubscribe nawo notification bell, khona uzozithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu, impela sibona laphana ku-Big Zulu njengoba ke esephumile ke obala ke exakwa impela ukuzibamba encoma yona ke i-album ke entsha kaKhuzani esihloko sethi ke Angidlali ke nezingane. Kanti ke wengane zawethu, impela lokho kuza emva kuba i-album kaKhuzani yenza kahle kakhulu, njengoba ke impela nalana ke e-South Africa ke baqoqoda wonke ama-album akhona nathi ke aphuma ke kulo nyaka. Hayi ke wengane zawethu, impela uBig Zulu kube esedlulisa nawo umyalezo kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi, wathi impela ke mangabani ngehlisa impela laphana ke ezinhlambeni, cha, yonke into ke ingahamba kahle, ngoba wow, yabona kuMaskandi ke usekwelinye ke izinga ke manje. Hayi ke wengane zathi, impela usho kanjalo phana kuBig Zulu ke ephumela kubala encoma ke umsebenzi omhle kaKhuzani ke umfo waMpongose, nawo kumyalezo ke obheke phela kumabhinca ukuthi cha, impela ke bafowethu, ake nehlisele phela la ekuthekeni ke awana ama-artist. Kodwa mina ngeMboso City MTV, bafowethu, ngithi ake ngiyibambe la ihlangano yona ivideo elandelayo.